7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Welcome to Sex Indaba ekakasini. You are noticing ukuthi kulezi insuku ishow siyenza ke not doc ngalendlela On the couch. On the couch. So a couch has become a part yalelo hlelo. Yes, comfortable kwamanje. Uyambona hotel to relax kanjani nama pillows lawa enza izinto zibelula. Hoping ukuthi now you are doing the same thing. Ama pillow asiza ukusupporta. Support ukuthi yonke into ibelula. Isondele kuwena, yabo? Ukwazi ukuyithinta kahle ngoba sisondele. All positions. Yes. Yeah? Sure. We hoping ukuthi ke siya level 3 ngikudala. Namhlanje sikhuluma dokotela ngiyazi thabalaleli bethu have raised this as a discussion ukuthi ake sikhulume ngezinto eziningi associated with what we call a vagina. Some are saying ukuthi it's too wet or kune discharge eqhamukayo or mhlambe amalebe ayaseyaqina izinto ezifana lezo nje kuthela izinto associated with age. Talk to us, Doc, because before singenela you were saying ukuthi no, kahle the term vagina is not igama right esingalisebenzisa. Kanti? Well, I think yiko again ngihlala ngisho ukuthi asike sibe nento zethu njengabantu namagama ethu. And lo magama onke igama line history in it. Now wonke umuntu obviously mekhuluma ngoNtombiZodwa kuthina uNtombiZodwa ngithi but usuke ekhuluma kuthiwa nge-vagina. But in essence i-vagina ilela passage, you know, imbobo ngaphakathi connector ingaphandle lokhona khona ubhontshisi kukhona amalebe ngaphandle la amakhulu la amancane nembobo imbobo yochama nembobo yongena ipeni. Leyo ndawo ibizwa ngokuthi valva mufuna ukisho ngesingisi you know ibiza ngevalva ngoba ilapho thintwa khona kuzwakala khona but ivagina ile ndawo engaphakathi ke manje after imbobo ivagina ngaphakathi econnector le ngaphandle kanye nesibeletho sakho. Most of those are complicated because la kubantu besilisa you have a pipi namasende and that's it, nothing complicated. La nakhona izinto efanele ibizwe nokuthi so kana unazi imbobo epipini, right? Yes. Nakhona epipini sikhona futhi imbobo. No, the topic for another day. Okay. All right. So now izinto lezi ezinguketsheze eziphumayo lapha zisho something nane smell zisho something. How should umuntu wesifazane know ukuthi okay mangabe kuphuma lento nje hayi konke kuhamba kahle lokho kuchaza mhlawumbe ukugula or izinto ezinjenge infection? Yeah, you know Mthiyane ngokukhula kwethu isikhathi esiningi as abantu besifazane abantu besifazane na told ukuthi hey ugeze benze show ukuthi intombizodwa kanuki nento enjalo kodwa iqiniso yilokho ukuthi lezo zinto zigcina zidala insecurity kumuntu wesifazane azibona ukuthi uma kune smell lapha yakusho ukuthi kuronga kumelanga ngabe kuyanuka kanti iqiniso ukuthi vele nje imomozi yakho izonuka ine smell but ukunuka akusho ukuthi ukunuka okubi into menuka so ine smell sayo thizeni. So which is why kubalekile ukuthi njengomuntu wesifazane usazi smell sakho nje ukuthi wena unuka kanjani. Okay, well, maybe you can even extend it to umuntu wakho naye wesilisa azi ukuthi lesi smell ilesi esijwayelekile. Yes. Kwanayo I mean uzongena lapha ya uzokhotha uzokhisa kune smell azosazi naye ukuthi ismell somuntu wami lesi. If ese on futhi umuntu wami kuba nale smell lesi eshintshayo. Etme yedwa nje elenuka izandla zakhe ngoba uhlele ezandleni zakhe nyuma esemsebenzini sikhona leso smell. Now kubalekile ukuthi as umuntu wesifazane azazi leso smell khona ezosazi uma seshintsha ngoba ukushintsha kwesmell leso kusho something either umzimba wakho sokhipha kakhulu loketshezi obukhuluma ngazo kusoqala kuba ne discharge thizeni and ukushintsha kwama discharge sazowabalula but ne smell futhi kuhambisana lapho uma I discharge siqala ukushintsha ibe ne smell eshintshile lokho number 1 kuyakutshela wena ukuthi ay sokunenkinga umele ngibhekane nayo. Namhlanje sikhuluma ngendaba yakaNtombiZodwa. We've learned from dokotela ukuthi ivagina sisho njalo thina kodwa ivalve. Sikhuluma ngezinto zakhona ke njengamanje dokotela usanda kuchaza ukuthi kufanele usazi ismell sakho nawe out kufanele wazi ukuthi ismell somuntu wakho sinje uma izinto isuke zi normal but mase uzokuhlukile kunalokho kujwayelekile hayi no sekufanele advise ukuthi enze okuhlukene. Now sikhuluma ngawo kama discharge dokotela if ungasube brief nje
I think indlela ongabona ngayo ikhala yakhona more than anything because Yes. usikhulumela indaba Yeah. yes man. So mayizinto zinormal everything is healthy fanele expect uketshezela njani. Uma izinto zinormal uketshezi lakho limhloshana nje kancane njengobisi all week. Oh, okay. Uyabona? Kuketshezi lingathi amafinila kodwa akunuki akulumi kuyilonto nje. Yeah. Now lokho ukuthola either like umuntu wesifazane me pregnant uzoba noketshezi olunjalo so liba more loketshezi ngoba lizama ukuprotect ingane ngaphakathi. Okay. Or if kukuthi uya ovulate ngesikhathi iqanda lakhe silivuthiwe ukuthi mongangena isperm la noma yini ngenzeke engamitha because lelo ketshezi lizosiza ukuthi isperm esingene likwazi ukubhukuda sheshe sifike eqandeni uyabona yes yabhukuda sperm Olympics yes I remember that yeah okay now konke lokho is part of umzimba wakho is normal to protect you but also any discharge umzimba uyikhipha ngoba usuzicleana wona I mean ezodokotela hlale sisho sithi ungayigezi ungafaki insipho nento eziningi phakathi kwimomozi yakho because imomozi is cleaner yona so it discharge is also part of imomozi ukuthi iziclean ikhiphe bonke odoti now once it discharge le yashintsha umbala yaba yellowish yaba brownish yaba greenish soqala ukuba nenkinga once futhi nendlela ifila ngayo consistency yayo mhlamba ayisekho smooth manje sinama angathi kunophushwana phakathe noma angathi kuno ushingam lohlukanayo uyabona ngathi rubber kubona modli rubber ihlukana or kuba ngathi ushize sokuba nenkinga and leyo isikhathi esiningi ihambisana futhi nokuluma uthola ukuthi it gets very itchy or mugeza kuba ngathi ungahlikihla even more lapha ngoba suyanwaya but once wanwaya sokuqala ukuba bahlungu ke futhi lonto sokunenkinga lapho infection but ismell mthiyani you know once ismell sashintsha uzwe ukuthi kwesesikhathi ezomuntu wesifazane ismell santomzodwa menuka siphuma nana la uthi muhlezi nje umuntu wesifazane uzwe kunesmell esinukayo la uzwe ukuthi hayi konke kuphela manje no but isuke kuphuma ke intomzodwa siyakhuphuka sesikhuphukela kuwena uzwe ukuthi noma uyifakile iperfume yakho but sokunesmell kumuhlala ukuthi you know kune-smell thizeni sometimes i-smell sinuka njengofish you know ukuze kuthiwa kunokufish lapha no anyanisi into enjalo but lokho kusuke kusho ukuthi ama-bacteria noma amagciwane thizena lapha ngaphakathi ayadla nawo ayaphila ayatoiletha and lokho kusuke kuyi-breakdown and then akhipha leso smell esigcina sinuka njengofish okay smelling like fish so wrong ukunuka njengofish unyuka njengo-garlic or onion then go wrong and not just doctor mekhuluma ngendaba yokuthi le discharge kumele ingabi green ingabi yellowish almost the same as amafinyilo asuke indicate ukuthi umuntu uyagula okay so amafinyilo ngaphezulu namafinyilo ngezansi are related ayafa but also mthiyani asingayeki lo ukuthi kukhona nesmell othola ukuthi ike discharge lapha inuke njengotshwala like ubhiya kanje njengobhiya njengotshwala generally leyo kusuke infection lethina sodokotela seyibiza ngeyeast and iyona le elumayo kakhulu ibe mhlophe ibuketsheza liningi phuma isikhathi esodwa so kuyiyeast ngoba icauswe infection le yeast note that ke because if ukuthi umuntu wakho wesifazane or wena njengomuntu wesifazane ubuye uphuze ungayithatha kancane le nto uyitshela vele ismell sikatshwala kanti it's an indication yes something else sikhuluma nodokotela namhlanje ngendaba yabantu besifazane nesitho sangaphansi sikhuluma nje ngezinto zonke related to bhontshisi she did say amalebe yini indaba yembobo njalo nanokuthi ungayinakekela kanjani now dokotela angeke siqedeke indaba yethu singazange sikhulume ngokuthi ama underwears nawo ayaba nomthelela wokuthi uzoba njani intomzodwa right ideally anjani ama underwears okumele ukuthi as umuntu wesifazane wabalekele look ama underwears lapho ibamqoka indaba yawo sekutheni if i-underwear yakho oyisebenzisayo ingakwazi ukuthi ivumele untomzodwa aphefumule okay anything ebanga ukuthi lapha untomzodwa kujuluke or nylon kanje kube dark kube manzi leyo nto igcina seyenza ukuthi kube ne-infection now ama underwear no nylon ne material engaphefumuli so that is why always you know i-cotton is generally the healthiest way ngoba iyaphefumula and most of my underwear vele anyway otholta ikhona leyo material ngaphandle but also anane lining ye cotton futhi ngaphansi but also ama material amaningi utholta no dye nento eziningi utholta omunye umuntu wesifazane utholta une allergy
emzimbeni wakho ngoba uNtombiZodwa wakhe all day uphefumula lento uphefumula lento engaphakathi so igcina simbanga lama infections so ukuthola ama underwear aphefumulayo that is very important but even more you know if ulala ebusuku ungayigqoki iphenti you know that way umoya uyazingenela umayithanda uyaphefumula uNtombiZodwa but also and the most important one babazi ukwazi ukuthi angene kalula athole athinte noma ejika nje ebusuku ethi mejika ethi awu nansi lento ayithinte aphinde futhi alale yes just like this nje njoba ayenze kanje got you asiyeke now to ama comments on Facebook right ama Facebook comments ethu ngawathola kwindaba with Alex page but nakhona la ku YouTube commenter siyabona ama comments lapha ngezansi siyabonga kakhulu in fact nje mangabe una autoplay uzobona even the previous shows right asiye la ku comment I see uThembi here asking ukuthi sinokuza izinto eziningi about ukuthi do you insert umunwe mangabe ugeza uNtombiZodwa uthini dokotela ngalokho you know kunezinto esizisho ezodokotela but sibe sazi kunento eyenzekayo in real life siyakwazi ukuthi umuntu utshwala is bad for you ungaphuzi kodwa abantu baphuza now truth of the matter is this siyasho again ukuthi uNtombiZodwa uzoziklina yena akudingi ukuthi uwenze anything extra but iqiniso siyazi ukuthi abantu bayamklina uNtombiZodwa bayifaka insipho bazigezisise ngoba umuntu usuke efuna ukwenza sure ukuthi uclean kahle and especially after my period yakho kuhle ukuthi ukufaka umunwe lapho ukopolote endaweni wenze sure ukuthi negazi lisalile nani liyaphuma and uzigeze uzikopolote nje lapho ngomuno uzikopolote you know either way ngoba vele uyafaka umunwe lapha yana anyway ube comfortable uzizwe wena ukuthi uhlanzekile kuphela be careful of izinto ezinensipho strong ezogcina sikwenza ukuthi siyakutshabula sidala inkinga so zikhona insipho ezilight ongazisebenzisa so that's healthy enough ukuthi uzigezisise kahle all right so meaning ukuthi after intercourse nangendlela futhi ukuthi mosuqedile indlela yokuclean ama spams within yourselves or mangabe usuchama to ensure ukuthi kuphume konke absolutely you know after intercourse empeleni umuntu wesifazane kumele achame very important muqedo kuyocansini hambe etoilet uchame ngoba le nto futhi izokunika isikhashana sakho wedwa lapha yana ukuthi othi ngigezisise ngaboni you know umuntu wakho ukuthi awusuyazigeza uthi awuyanyanya yini awungifuni yini but so wedwa lapha uyasulisisa suyageza it makes you feel fresh but also ispam naso angithi siyanuka sine smell awusifuni leso smell futhi suvuka naso ngakusasa ukuthi usunika ispam wena ngakusasa right here is Mabongi here asking ukuthi ngisebenzisa ama underwear ayinhlobo ezihlukene but kusho ukuthi kuna something ephumayo la kumina egcina seyishiya ama mark brown kuyipaint and then I went to dokotela wazothi it's something angakaza yazi naye is it something common ukuthi uthi ipaint liyashintsha in this case liba brownish or black yes kakhulu mthiyana I discharge yakho I vagina ngaphakathi I acidic yabona it's more acid than anything now the more ukhipha I discharge emzimbeni yakho isikhathini esiningi kusuke kusho ukuthi there's more acid now I acid yashisa nawe nje ungafaka I acid noma kweyiphi impahla yakho I acid yashisa into iqede umbala wayo so kuyenzeka ke lokho ukuthi uthole underwear yomuntu ishiswe uketshezi uphuma kuyena kukodwa lokho kuyasho ukuthi umzimba wakho is a bit more acid than it's supposed to and kumele wenze something ukuthi uziclean all right and then namajisa ayabuza la MD ebuza lana ukuthi okay well siyabonga uhlelo liyafundisa sengintroduce nabanye abantu sebeyalalela bangigxeka uma ngabe ngisuke ngibatshela ukuthi ngifundeni okay so kusho it's a question of introducing umuntu and then abese ezothi ke well bengikwazi lokho before but the question is as umuntu wesilisa uma ngabe uzosakhala loketshezi liphuma kumuntu wesifazane uze uligwinye khona enobungozi kuwena umuntu wesilisa well depends if kuukuthi lo muntu normally cha akuphi ungozi ngoba naye futhi uyalisakhe lakho uketshezi aligwine and there's absolutely nothing wrong with that unless kunenkinga lapho you know nawe uthi mufika lapho uyeza ukuthi kune smell kuyanuka then you know ukuthi sokune problem lapho but umzimba wakho nomlomo wakho owodwa ugcela ama bacteria amaningi okuthi noma ungayidla leyo nto doesn't mean izokugulisa ngokuthi ilowo manzi noloketshezi olidlile ngoba ziningi into olidlayo ezingcolile kodwa
azigulisi. All right. This would be the last one, Hotel. Okay. So now, all right. Is it normal, Quentin? Is it normal for a woman when she's doing a service would it be painful? After ucansi and then akhale ukuthi kubuhlungu uNtombiZodwa? Look, either after or during ucansi. Now, ucansi lungaba painful during ucansi. Generally, lokho kusho ukuthi kune infection kunokuvuvukala khona, or even womile umuntu momile kakhulu uthi melingena ipipi lapho limkhuzule. So that can also be painful. But isikhathini esiningi if umuntu enjoya ucansi mthiyani, you know, during sex the pain feeling and reflex iba suppressed by the pleasure. So kuyenzeka ukuthi into mibhlungu ungayizwi ibhlungu ngaleyo ndlela kuze ubhlungu ubuzwe after the effect. Nasepipini kubanjalo uthola ukuthi mangabe bekutshabuka awukuzwa ngaleso sikhathi. Yes. Okay. But umuntu okuzwa ubhlungu ngaleso sikhathi suke ngempela kubhlungu. Okay. Yes. All right, sure. The last one now. Sesiqoqa nje Dokotela. Now into le khona kwathi besilisa nabesifazane too wet. Yini engayenza to tighten vagina? Into engayenza during the day just advice njengoyinikeza abantu. Well, maningi ama advice ukuba tight kwe vagina isikhathini esiningi. Also it depends ekutheni I-age. The older you get, kufanele wazi ukuthi kunama break agcine sededela and you get a little bit looser. Leyo ndlela kunakho konke uthi ama break awasekho. Not asekho, but abaqala siyadedela ama break yonke indawo mthiyani. You know, the older you get ubona nalana ukuthi inyama siziyaqala ziyadedela. Because you're getting older, inyama ziyaqala ziyadedela. So you do get a bit looser, but also nokuzala. And the more umuntu ezala more then ulastic uqala ukuthi uyathamba. But akugona mthiyani into enkulu ukuthi neveli zwakale kakhulu because ivagina yakho is elastic. Iyakwazi ukuthi ibuye and ibe ilo size edinga ukuthi ibe wona. But of course hlale sikhuluma ngama exercise ukuthi umincisa ubamba uminci udedele, but also kuze upractice etoilet uzitrain mungakwazi ukuthi kwenziwa kanjani Dr. Mthembu, but ngesikhathi uchama mase uyabamba umchamo lokho yabona lo ma muscle owezwayo kube nento enyukayo nesibeletho sakho sinyuka kusoke uyiwona lo ma muscles lawo osuwonke ama muscle ukuthi the more you do it then muscles. But ungakwenza lokho ukumincisa yena uNtombiZodwa as an own, but also ukuma ngasodongeni umhlana wakho uqonde mase umincisa kuba ngathi umincisa inkaba yakho ulukuyidonsa uthi lokho kukodwa nako kuyabanyusa ama muscles akho kwa strengthenisha. Geza ngamanzi abandayo ntombazana ngoba amanzi ashisayo ayarelaxisa angisa yenza ukuthi lento izwakala ngathi ivulekile. But also there kunama surgeries ongawenza nento enjalo nemjovo you know ongayenza, but zonke lezi zinto azilast. Go natural against the wall. Yes. Siyabonga. This has been Indaba. Le show ngayithola na ku podcast Gagasi FM. Siyabonga Doc. Always. All right. Siyabonga. Next time. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.